Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyiNkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa, Nkosi Jesu, kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho, Nkosi Jesu, ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela, Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungikhulule emaphusheni amabi, ungikhulule kukho konke ukungcola kukaSathane. Ngiyacela, Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, ungilondoloze uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho, Nkosi Jesu. Amen. Ake ngikhulekeke. Baba, egameni likaJesu ngiyakhuleka nangumntwana wakho sekhulekile abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela, Nkosi, wenze uverse 10 wakhona. Uthe umuntu uvuma ngomlomo kube ngukusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Ngiyacela, Nkosi, ukuba kube ukusindiswa kwakhe. Ngingasho ukuthi ubengasindisiwe, kodwa usindiswa ngokwabaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela, Nkosi, kube ngukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Nkosi, uyazazi izimpi abhekene nazo, ngiyacela umlwele zona. Ngiyacela, Nkosi, umhlanze ngegazi lakho. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ukuba umphilise, asindiswe. Qalekisa amandla obumnyama ngegama likaJesu. Ngiyala yonke imimoya, amadimoni, ama-devil worshippers phezu komzimba wakhe awanasabelo. Ngiyala wonke amaphupho amabi awanasabelo phezu kwakhe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngithuma yonke imimoya esihogweni noSathane uBelzebuli, ngithi abashone esihogweni manje ngamandla kaMoya oNgcwele, ngomlilo wasezulwini nangegunya engilinikeziwe kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19. Ngiyacela, Nkosi, wenze izwi lakho, wenzele igama lakho udumo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.